Sanibonani. Amaphanda phansi kwenu uthi maqale qhubha. Lalela. Zikode. Zimkhalimani. Bafana bakithi. Ngibona iDubai. Yazi kunento eyenzekileke. Lalela la. Umthandeni ukhipha icover manje. Ngo 12 ebusuku ziyakhala. Zobe ngilaka amaphanda phansi kwinyanga yeshumi ongazi uzoje ethi izobuma indoda enomkhaba cha kanti khona ngo 12 ziyawushaya iyaphuma iDubai. Inyanga yeshumi ke lapha kunengoma ethi Dubai featuring umnotho. Hey. Ngingcwele bafana. Eyazamletshela ifike yakhala ngeDubai engomeni yayo noma who nangavele ka featuring umnotho iDubai ikhava iyaphuma yami nomnotho manje bengisadedela umthandeni ayikhaleke bafana bakithi ngizobe ngihleli ngibuka iTV lapha ngilindele ingoma ukuneze ithi nje 12 o'clock sihlukanisa unyuyi siyawuhlukanisa bafana ukukhuluma kakhulu kuyasehlula ke eBergville sinyanga yeshumi ngikhona ngiseBergville ngale ngo short left.